Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ngane zakwethu uthinta icala likangizwe ke lapha nawe ngane zakwethu lithuse abantu abaningi ke lapha emva kokuthi kugule wonke umuntu osenkantolo ke lapha nawe ngane zakwethu. Kugule abashushisi, kwagule imantshi. Ihlehlele umhla ka-6 kuFebruwari leli cala wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho lapha nawe ngane zakwethu ukuthi ngabe kuthini okwakho kuphawula. Ubona ukuthi leli cala liyoke lipheleni makunje nawe ngane zakwethu. Khumbula ukuthi sokwesibili ke lapha nawe ngane zakwethu kugula ijaji ke lapha nawe ngane zakwethu maliqula leli cala lapha nawe ngane zakwethu. Abantu abaningi bathi ayichunu luphethe umuthi lapha nawe ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho. Ake sibhale lapha nawe comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho kuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucindezela subscribe ucindezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha.